Greetings, ngani in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Ngiyanibingelela egameni elihle, igama uKristu uJesu. Okungayeke bafowethu uNkulunkulu uyabuyisana nomuntu. Umuntu esesenyameni. uNkulunkulu abuyisane nomuntu ngoKristu Jesu. Hallelujah. Nokungaye futhi thina siyathethelelwa izolo. Ngoba uNkulunkulu uthe ezwini lakhe linye igama bafowethu esilinikiwe ngaphansi kwezulu, linye igama bafowethu esilinikiwe ngaphansi komthunzi welanga, okungalo thina abantu siyasindiswa igama uKristu uJesu. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu ngomona wafethu anawo ngathi, siyambonga uNkulunkulu ngentshisakalo uNkulunkulu anayo ngami nawe. Ngoba uNkulunkulu uthi intshisakalo anayo ngami nawe, even the fiery darts of the evil one, ngisho imcibisholo kaSathane, it cannot quench it. Ngeke izimelane nayo. Hallelujah. Ngeke izimelane nayo. And lokho kukhombisa ke bafowethu ukuthi intengo yakho ingakanani kubaba uNkulunkulu. Ngoba intengo yakho wena othengwe ngayo ayikhathaniseki futhi ngeke futhi ikhathaniswe ngoba uthengwe ngegazi. Hallelujah. Igazi lika Kristu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngomona anawo ngathi, siyambonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu bafowethu kangangokuba kungoKristu Jesu ukuthi mina nawe uNkulunkulu usesibiza ngamadodana. Hallelujah. KungoKristu Jesu nje bafowethu that we have earned sonship, sesibizwa ngamadodana. As if that is not enough, uNkulunkulu athi phezu kokuba ngamadodana nina manje seniyizindlalifa zezulu. Awu bafowethu kumnandi ukhona. Amen. uNkulunkulu in his beauty and perfect splendor mfowethu ehlezi ebukhosini nobungqongqoshe bakhe, ekwazi ukubiza wena nami sisela emhlabeni ngenxa nje kaKristu Jesu asibize ngeindlalifa zezulu. Aze athi ngathi kwangona ukunibiza ngeindlalifa kwanele, kahle nina ningabahlanganyeli, nihlanganyela noKristu Jesu ebundlalifeni bezulu. Hallelujah. Ingakho ke mfowethu umusuku leyo level yokukholwa la uNkulunkulu khona ese confident ukuthi akubize ngejoint air ngomhlanganyeli ekundlalifeni bezulu lakhe noKristu Jesu. Yilapho uNkulunkulu eqala mfowethu abukise. Hallelujah. Make a public spectacle of Satan. Abukise ngoSathane athi uNkulunkulu uyazi wemamnondumiso ukuthi nina enivumelana ngakho la emhlabeni bese niyakubopha. Mina Jehova Baba ngisezulwini. Mina Jehova Baba ngisezulwini lami ngivumelana nami. Hallelujah. Enikubophayo. Kanjalo lokho eniqaqayo ngoba nina seniyindlalifa ningamadodana ami. Ubudodana ke kuNkulunkulu bafowethu abunayo igender. Hallelujah. Sonship abunayo igender. Ukuthi umuntu wesimame wena umuntu wesilisa. Hallelujah. uNkulunkulu uthi kanjalo lokho eniqaqayo uma nivumelana nje nina nisemhlabeni wena manje wenithwala uvumelana uwedwa in your spirit. Mina Jehova Baba uNkulunkulu ngisezulwini lami ngiyavumelana futhi nawe ngoba usenhlamvini yesolami wena. Hallelujah. Usenhlamvini yesolami. Awukhuluma uJehova mfowethu nomona la ngabantu bakhe. Ukhuluma nabantu abawumsebenzi wezandla zakhe, izimvu zedlelo lakhe. Ezivumile uKristu mekokota mfowethu eminyango wenhliziyo zavula, zase sidalula zayidalula konke ukuze sikwazi ukuenjoya insindiso. Hallelujah. Awusiyambonga uNkulunkulu bafowethu ngomona nawo. And welcome everyone. Anginamukele ngenza kwethu. Anginamukele at the sanctuary. Ngiyanamukela e-sanctuary. Sibonge nabasivakashele, our visitors. Hallelujah. Siyabonga ukuthi nibe kanye nathi, and our friends who are online who are not members of the sanctuary but
who make sure that every Sunday baba kanye nathi they worship nikhonza kanye nathi senamukela uNkulunkulu anibusise bafowethu ukuthi konke nikucabangayo kube impumelelo mase ukuthi lokho nikwenzayo nenikuthintayo ngezandla zenu ukuthi turn into gold ukuze nina nemindeni yenu nezingane zenu nishiye a legacy eyophilisa izingane zenu even seningasekho. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu bafowethu ke esishaye ngamasamanisi wasesibizele egwinjini eliphezulu, the upper room. Hallelujah. Sisegwinjini eliphezulu ke bafowethu njengamanje sesikhumbule ngisho icathulo zenhliziyo, sakhumbula ngisho icathulo zengqondo ngoba umhlaba esesikuwo manje ungcwele. Hallelujah. uNkulunkulu ke bafowethu esishaye ngamasamanisi wasibizele egwinjini eliphezulu. Uthi God Sanctuary Family Church ngamunye and corporately as a family and a church. uNkulunkulu uthi ungaliphathi ngeze igama lakhe. uNkulunkulu akavela akhulume bafethu isidingo singekho. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ungaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho. Kunesizathu uNkulunkulu ekhuluma kanje. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo bafowethu uthi eyibuka into iqala ebephethe nesiphetho sayo esandleni. Ebona ukuthi uma lento iyekelelwa ihambe ngokwentando yayo, nawo umonakalo engawenza ebandleni, nawo umonakalo engawenza futhi emndenini nakubantu bami. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu kithina abafethu esesimamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kuba nalawo ama private moments la uthola khona i-visitation ukuvakashela uNkulunkulu in the coolness of the day mfowethu. Hallelujah. In the coolness of the day la uNkulunkulu khona eba personal nawe. Amen. uNkulunkulu abe personal nawe mase ekudalulela imfihlakalo which otherwise wena ubuye uziyongena ethuneni ungazazi ukube awusenzanga isinqumo sokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kuwe. Ingakho uNkulunkulu lapha kuDeuteronomy 29:29 uDevrayimi ngokwembhalo emdala uNkulunkulu uthi the secret things zikaNkulunkulu zibelonga kuyena. Imfihlakalo zezulu zobuNkulunkulu bukaNkulunkulu zingezakhe uNkulunkulu. Kodwa kunalezo imfihlakalo uNkulunkulu ayisherayo nathi. Ukuze nathi lezo ayishare nathi siyishare futhi nabantwana bethu and generations to come. Mase kuthi lezo uNkulunkulu angayishare nathi zisenze ukuthi siqhubeke ukusebenzisa idolo. Hallelujah. Ukusebenzisa idolo. Sithi uNkulunkulu la ngaboni khona kahle. Ihlelembe wena Jehova indlela yami ukuthi amagebhugebhu empilo uwalevele wena njengogandakala ukuze indlela yami ibe mhlophe. Amen. Now uNkulunkulu kunesizathu ke bafowethu uma ethi lalelani ke wethwala. Lalela nomama Nondumiso ukuthi ningaliphathi ningakwenza konke. Hallelujah. Kodwa gadani ukuthi ekwenzeni kwenu ningaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wenu. And kune reason uNkulunkulu asho kanje. uNkulunkulu uthi ingoba mina Jehova ubaba uNkulunkulu angiyayikumyeka oluphatha ngeze igama lami. Miningi imikhuba esesibona yenzeke emabandleni bafowethu. Ziningi izinto esibona zenzeke emabandleni ezifola outside of izimfundiso zikaKristu Jesu ngebandla likaNkulunkulu. Hallelujah. Kuningi sesifakele kona, miningi nemihlobiso nezinto ezitrendayo emabandleni esesigqokise iholiness. Esesigqokise inkazimulo kaNkulunkulu. Zibe zingayideserve inkazimulo kaNkulunkulu, zingamanyana. Kodwa ngenxa ukuthi baningi abazenzayo, nathi sesiyazenza. uNkulunkulu ke uthi gadani ngoba mina Jehova ithi into iqala ngibe ngisibona futhi nesiphetho sayo. Gadani ukuthi noma yini
enokunishela izilalisa ulimi imikhuluma nani ukuthi niqole ukuze imkhiphe endleleni mase niphatha ngeze igama lika Baba uNkulunkulu nize ninqume nasenhliziyweni zenu nithi uNkulunkulu akekho kadani ukuthi ningakwenzi lokho ningamane nilalela ilambile manje uma ukuthi lowo muntu unemali yokunifida haleluya ningamane nilambe manje nilale ngamanzi nesinkwa nombhubhuli haleluya uthi uNkulunkulu uma niliphatha ngeze igama lami mina Baba uNkulunkulu angiyikumyeka oliphatha ngeze igama lami ngamafishane la uNkulunkulu uthi I will not hold him guiltless I will not let him go scot free ngeke nje mfowethu utanase ngendlela efiso wena kube kwambuza edlemini ubumdelela uNkulunkulu ucabanga ukuthi ngeke kube namyocu uNkulunkulu yakukhuza ngiyamthanda uNkulunkulu methi thina amazulu asichaze lento yakhe ukuthi usho ukuthini methi lapha encwadini kaExodus the book of Shemot chapter 20 umuya ku verse 7 ukuthi ungaliphathi ngeze igama lami mina Jehova Baba uNkulunkulu ngokuba ngikumyeko oliphatha ngeze igama lami isizulu ke bafowethu uNkulunkulu asipha sona thina njengesizwe sabengoni abantu abangoni haleluya uthi uNkulunkulu ithatheni ke le message we God Sanctuary ithatheni le message weMama Nondumiso niyise emhlabeni mase nichazela abantu ngelanguage abayi-understandayo ngoba le ifihlakele kubo ingqondo zabo zisafiphaziwe haleluya kodwa ngenxa yokuthi mina I am personally kini nginambulela imfihlo Deuteronomy 29:29 ithatheni ke lento nihlafune nibahlafunele ngoba iqine kakhulu these are the solids of the heaven haleluya bona basadingeka bathola ubisi bagayeleni ke lento nibachazela ukuthi uthini uNkulunkulu methi ungaliphathi ngeze igama lami mina Jehova Baba uNkulunkulu wakho ngoba ngiyikumyeko oliphatha ngeze igama lami iyiphi le ngozi uNkulunkulu ayibonayo haleluya so ke mase siyaphuma ke thina ngolimi uNkulunkulu asiphe lona siphume kubantu sifike sibatshela abantu ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma nathi ngezwi lakhe nangokwemfihlakalo as stewards sesizekini ukuzochaza imfihlakalo uNkulunkulu ayikhuluma kithi nafuna niyazi ukuze niphephe haleluya ulimi lesikhulumayo kubo sithi ke bafowethu ngamafishane uNkulunkulu uthi akukho zinyane lemvubu eliyodliwa yingwenya kucwebisa iziba haleluya ngoba lokho ukuchazela umuntu womngoni ukunderstanda kangcono kunokuthi uthi ungaliphathi ngeze igama lika Jehova Baba uNkulunkulu ngoba uJehova akakho umyeko oliphatha ngeze igama lakhe manje umshiye didekile enga-understandi kahle ukuthi phozo kwenzani wathi nesinenkani haleluya phozo ngenzani Baba uNkulunkulu uma ngiliphatha ngeze kanti uma sizoza nelanguage oyi-understandayo sithi lalela ke mfowethu ey'ntweni zakamoya ney'nto ey'phathelene noNkulunkulu akukho zinyane mfowethu lengwenya kodwa ngoba sikhuluma ngezulu kaBaba uNkulunkulu singashintsha sithi akukho zinyane lezulu elingadliwa yingwenya osathane imkhulukudu kucwebe iziziba hayi ngaba kuyena uNkulunkulu loyo ngaba kuyena uNkulunkulu ngoba ngaba uNkulunkulu umuntu haleluya ngaba uNkulunkulu umuntu phela loyo ngoba siyafundiswa thina bafowethu ukuthi uNkulunkulu akasiyi umuntu futhi akasiyi indodana yomuntu ukuthi angashintsha umqondo noma aqamba amanga haleluya so yileyo phathi uNkulunkulu athi asidile nayo namhlanje ukuthi yini lesiyenzayo esicabanga ukuthi inobungcwele ngenxa ukuthi sebeyigqokise ubungcwele abahambe phambi kwethu nesihambisana nabo ibe yamanyala saze sacabanga nathi ukuthi hayi ingcwele haleluya yini kungenzeka yini ukuthi mina nawe we have fallen trap sesingenile kulomgogo wezinto ezitrendayo emabandleni ezingamanyala
kodwa seyigqokisweni inkazimulo kaNkulunkulu. Yabona, zagqokiswa nobungcwele bukaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi sesiside isikhathi zenziwa, saze sacabanga ukuthi zingcwele. Hallelujah. Saze sacabanga ukuthi zingcwele. uNkulunkulu uthi ke mfowethu uma ethi akukhozinyane lemvuko elingadliwa ingwe ngecwebizi, uNkulunkulu uthi angiyukumyeka oliphatha ngeze igama lami. Ngamafishane uNkulunkulu la uthi at the point la unquma khona wena enhlizweni yakho ukuthi lento kaNkulunkulu into engekho, lento kaNkulunkulu into efike nabelungu, lento kaNkulunkulu into esetshenziswe yigebengu ukuzodla izwe lethu. uNkulunkulu at that moment uzovusa abantu endaweni ophila kuyo ukuthi bakutshele ngaye uNkulunkulu. Azayofaka ngisho iprogram eradioweni oyilalelayo ukuthi uyavula iradio kukhulunywe ngaye, ngoba uNkulunkulu nomona ngawo. Uthi uyogibela isitimela ngoba ngesitimela ufice kunomuntu oshumayelayo esitimeleni. Usishiya isitimela yongena ebhasini ufice kunomuntu oshumayela kule bhasi ogibelayo lasekuseni. Hallelujah. Ngoba ngeke uNkulunkulu mfowethu akuyekelele aphonse ithawula ngenxa yokuthi nje usenenkanyana. Uzovusa abantu. Kodwa uma uqhubeka nokuyiqinisa inhliziyo yakho, uNkulunkulu uzokuyekelela kwinhliziyo yakho ukuthi kusobozele. Wakwenza lokhu uNkulunkulu ngoFaro. He allowed the heart of Pharaoh to consume him, ukuthi muhle. Hallelujah. Now uma ke ukuthi wena uyayinqaba yonke inhlobo yeNkulunkulu azama ukukhalima ngayo, unqaba zonke indlela uNkulunkulu azama ukuyiveza phambi kwakho ukuthi athi ungagijimi kakhulu la kunekhona uzowaphupha phansi. Thothi uyaqhubeka ngoba wena unjandini, uyaqhubeka wena ngoba uyigraduate ufundisiwe, uphethe uGoogle, uphethe amadata, uyaqhubeka wena ngoba une experience yokukholwa, usuna 20 years, 15 years, 10 years. Yabona, in fact usuphenduke ne-assistant God wena kahle kahle. uNkulunkulu uthi gada ke mfowethu le nhlobo yabantu enjengawe ecabanga ukuthi nje izovele nje ingidelele mina Jehova baba uNkulunkulu mase ngiyekelele nje itanase icabanga ukuthi kwampunze edlemini la ezintweni zakamoya. Uthi uNkulunkulu labo bantu ke mina ngibabeka icala ngiuJehova uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu mengiqeda ukubabeka icala mase ngibavalela ngaphandle kwamandla omthandazo, ngibavalele ngaphandle kwamandla okunxusa. Labantu ngiyabavalela ngaphandle, outside of the power of prayer, outside of amandla omthandazo, outside of amandla eintercession, ukunxusa. Kusho ubaba uNkulunkulu. Until such time that bona njengoba bakwazi ukunquma empilweni zabo ukuthi angikho, baphinde futhi bafikelwe isimo sobuqiniso beqiniso likaBaba uNkulunkulu ukuthi mina ngiyaphila. Hallelujah. Kodwa uma bechuza ukuthi hayi bayayiqinisa inhliziyo zabo, akumele bablame mina. Hallelujah. Umoya lapha encwadini kaDeuteronomy uthi kuchapter 32 uqala lapha ku verse 21 uyezansi uthi kunezinto uNkulunkulu esizenzayo thina abantu bakhe anomona ngabo, aba umsebenzi wezandla zakhe, abayizimvu zedlelo lakhe, abasenhlamvini yeso lakhe. Uthi kunezinto esizenzayo ezibanga ukuthi kuvuke umona kuyena uJehova ngawe. Kuyiqiniso ke mfowethu, umuntu okuthandayo umele ukuthi abe nomona. Ngeke ngikuthande ngingabi nomona. Hallelujah. Umona wami okukhombisa ukuthi ngiyakuthanda, sometimes uma wenza into ewrong ngizokufaka ibhande. Hayi ngoba ngikuzonda but ngiyakwakha futhi ngiyakuvikela from yourself. Ngiyakuvikela kuwena. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ke lemgulukudu lena uma yenza izinto ezithile ezibanga ukuthi kuvuke kimina umona. Uma beqhubeka nokuyenza lento bekhombisa ukungidelela nokungangihloniphi,
baendaba bephemba umlilo la phakathi enhlizweni yami mina nguJehova uNkulunkulu. Sifundisiwe ke thina bafowethu la esanctuary ukuthi umlilo ukhuluma ngejudgment, ukwahlulela kaNkulunkulu. Hallelujah. Sifundisiwe futhi ukuthi umlilo uhambisana nesihogo. Ngamafishane ukusho ukuthi isihogo asikho ngaphambi kokuthi wena usiphembe enhlizweni kaBaba uNkulunkulu. uNkulunkulu akavela avuka athi isihogo athi ulinde noma ubani ozokwenza iphutha. Ngabe unamanga uNkulunkulu umethu uyasithanda. Ithina ngekwenza kwethu esiphemba umlilo. Hey man, akekho umzali ovela avuke nje abuka ingane yakhe athathe uswazi ayikhwishe. No, usathane lo mzali. Hallelujah. Kodwa ingane kufuneka iphembe umlilo olaka kubaba nakumama wayo kuze kufike la umlilo khona uphuma umntwana umshise. Ngaleyo ndlela umntwana ngeke blame umama ngokusha, ngeke blame ubaba ngokusha, kufuneka blame yena ukuthi leli langa bila lo mlilo belingeke lingisuze lingifice ukuba uphetshwanga yimina. Isihogo ke leso mfowethu. Wena oyibasela wena sona enhlizweni kaBaba uNkulunkulu. Hey mfowethu uyichaza lento kusibuza ngelinye ilanga. Deuteronomy 32. Uyithatha lapha ku verse 21. Ngoba kunendlela ezithile uNkulunkulu ayibekile afuna sihambe ngazo kodwa thina sichuze saqoma ukuhamba ngendlela yethu. Hallelujah. Sichuze saqoma ukuhamba ngendlela yethu. Senza izinto eziphambene noNkulunkulu kaNkulunkulu. Kwase kuvuka ke ulaka kwavuka umona enhlizweni kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Na umbuzo ke ngenza kwethu engenze ukuthi ngabe unawo njengoba sibhizi sikhuluma ukuthi hey bathwala God Sanctuary Family Church just sengithe ukuthuka kancane ngalento uNkulunkulu ayikhuluma kimi ngani. Now ngicela ningisiza ngoba angifuni ukuwela ophathe nami ngiend up ngitshela ukuthi ngisahamba ngako ngisenza ngako kanti sekusenza ngakhona. Hallelujah. Ngicela ningisize bafowethu ukuthi the time nihleze egunjini eliphezulu enyaweni kaKristu Jesu nibuza nifunda nifundiswa nifundiseka uthe uNkulunkulu ngomoya wakhe enhloboni yabantu le ayivalela ngaphandle kwamandla omthandazo akayithatha uNkulunkulu akayibulali. Hallelujah. Ngoba basekhona basesemhlabeni basashikashika kufuneke kufike futhi abezoshintsha khona. Hallelujah. Nhloboni abantu lena uNkulunkulu ukuthi ngokwenza kwayo izinto ezithile ngenxa yokuqina kwenhliziyo zabo mase uNkulunkulu ethi shut them out of the power of prayer. Shut them out of the power of intercession. Abavalele uNkulunkulu ngaphandle kwamandla omthandazo nokuthandazelwa. Abavalele uNkulunkulu ngaphandle kwamandla okunxusa nokunxuselwa. Ukuthi ngisho ngathiwa mfowethu ngikuthanda kangakanani masunqumile empilweni yakho ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngisho ngathiwa ngikuthanda kangakanani masudecide wanquma ukumdelela uNkulunkulu. Ngisho sesizama ngazo zonke indlela sometimes size sifaste sibambe ibhande mfowethu sikhulekele wena. Hallelujah. Kuze kufike lapho uNkulunkulu eyiyekelele inhliziyo yakho ukuthi it consume you ikusokotele. Amen. Ngoba sifundisiwe phela thina ukuthi the fervent prayer of the righteous of God avails much. Yabona umkhuleko laba bakhethekileyo kuNkulunkulu nabazimisele ngokholo kuNkulunkulu umkhuleko wabo bafowethu awubuyi labada. Hallelujah. Kodwa uyafeza lokhu abebekunxusa kuBaba uNkulunkulu ukuthi akwenze empilweni yakho noma empilweni zakho. Kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi hayi ke noma nina niyithandwa zami sekunabantu esengeke ngikwazi ukubathandazela nibanxusele ngoba mina Jehova uNkulunkulu sengibavalele ngaphandle. Hayi manje sisinondumiso akuye lapha encwadini kaJeremiah chapter 7. Hallelujah.
Akuye lapha encwadini kaJeremiah mfowethu chapter 7. Ukuze uyibone lento eshiwo baba uNkulunkulu ukuthi uthini kahle kahle. Hallelujah. uJeremiah lapha chapter 7. Mhlawumbe ungayifunda bayizwa abantu bangasho ukuthi akuthwala usishange philosophy. Hallelujah. Awuye lapha ku chapter 7 kaJeremiah bese ufunda lapha uverse 16. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu? Kithina esaziyo ukuthi the fervent prayer of the righteous of God avails much. Uthi wena ke ungakhulekeli lalela upersonal uNkulunkulu la. Uyayizwa lento ngoba uyazi ukuthi ukuthanda umuntu is individual kumuntu. Akasi-address la njengabasebenzi benyonyana. Hallelujah. Ngicela uwena ke umnika igama lomuntu omjwayele noma aziyo. Mina ngizosho ngithi lalela ke wesesiNondumiso. Uyayibona lona? Uwena ke usewubani uNondumiso. Awuyifunde kuyinika igama khona sizoyiqonda kahle. Wena ke priest. Nkosi yami. Ungakhulekeli laba bantu. Yebo, ibaphi labantu ethiwa singabakhulekeli? Yilabantu laba abahlubula ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Yilabantu abamhlubula abahlwithayo ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu baphinde bamhlwithe bamhlubule ubungqongqoshe bakhe. Yabona? Iyona ke lenhlobo yabantu le. Yile nhlobo yabantu bafowethu lesikhuluma ngayo lana engalingcwelisi engaliphathi ngobungcwele igama lika Baba uNkulunkulu. Yile nhlobo yabantu mfowethu la abanye sagcotshwa nabo. Hallelujah. Yile nhlobo yabantu engena ngesinyenyela ekukholweni ibe yazi agenda yayo ukuthi kaBaba uSathane uyise. Yabona yile nhlobo engena ngesinyenyela la ebandleni mesihagana nabo bayasihaga mesigqoka iuniform yesonto nayo bayigqoke mesiphethe incwadi ezingcwele nabo bayiphathe mesihlangana nabo bakhona kodwa bangenele bona ukuzophendukezela umusa kaNkulunkulu bawuhlangezele mase bembathisa inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyala. Sikhuluma ngabo ke la priest. Hallelujah. So zigadeke wepriest ukuthi ukiphi area kulabantu abathathu nje sakhulume ngabo. Akuthini uNkulunkulu la sisa awukhulume nathi silalele. Uthi ungaphakamiseli ukukhala nomkhuleko. Uthini? Ungaphakamiseli ukukhala nomkhuleko. Wena bahlulelayo labantu. Bahlulelo bani? Uma umuntu efuna ukuxabana nomuntu bani kahle kahle efuna baxabane naye. Base isiphumile directive isiphumile mandate from uBaba uNkulunkulu ukuthi uzolokhu uyihlupha ubamba ibhandi ubopha ungathi uyishaya ngekhanda etsheni itsheleli manje. Sekwanele lokho kwenzeke kuyena. Akusekho zokwenza uhlulekile yamukela ukuthi uhlulekile. Miyekelele. Musa kulokhu uyihlupha. Uthini uNkulunkulu uthi priest ungenze njani? Uthi ungabaphakamiseli ukukhala nomkhuleko. Ungabaphakamisela ukukhala labantu nokukhuleka. Ungabanxuseli ngokuba angikuzwa. Nkosi yami mina Jehova Baba uNkulunkulu ngeke ngizwe next ngabo. Uyabona futhi umoya lapha kuJeremiah chapter 11. Yabona umoya lapha ku11 mase ufunda uverse 14. uNkulunkulu uthi mhlamba nizwanga kahle. Jeremiah 11 Yirmiyah chapter 11 verse 14. Uthini uNkulunkulu lapha? Uthi ngalokhu ungabakhulekeli. Yebo. Ungabaphakamiseli ukukhala nomthandazo. Yebo. Ngokuba angiyubezwa mhlaba ekhala. Even sebeyikhalela bona besha enqumeni abayithathile. Uthi uNkulunkulu ngeke ngize ngibezwe ngisho sebeyikhalela bona. Until such time. Yabona? Ukukholwa lokho kona umdlalo manza kwethu. Ukukholwa lokho kona umdlalo. So
lo mbuzo kona uthi inhlobonye abantu le I'm sure usuyayibona kancane uyayithola iidea yokuthi inhlobonye abantu le uNkulunkulu ke bafowethu uthi ake siba addresseke labantu ngoba labantu engikhuluma ngabo namhlanje yilabantu mina Jehova baba uNkulunkulu engibabiza ngabantwana the sons of disobedience abantwana bongalaleli amahlongandlebe abantwana bokuhlongandlebe amadodana okuhlongandlebe yabona yilabantu engibabiza mina ngabantwana benkanuko nenkohlakalo kusho ubaba uNkulunkulu now lalela ke wethwala lalela nawe wesispirit ukuthi uma kwenza lokhu nalokhu vele uNkulunkulu uzokubala wena ngaphansi kwamadodana obuhlongandlebe amadodana inkohlakalo amadodana ongalaleli haleluya ngoba ukusho ukuthi vele wena sekune spirit esibusa lesiphila kuwe esesimelene noNkulunkulu kaNkulunkulu yabona Yesu sayigqoka iuniform yesonto usenestika ngisho emotweni esishodu sodala kodwa ispirit esibusayo lesiphila kuwe izulu lithembe lihlala phansi lidila nesimo sakho sathi hayi man asesiyo omunye wethu lo uyatanasa manje uyakhanasa la camthe kwampunze edlemini and mina Jehova baba uNkulunkulu ngithi no zombeka icala zomvalela ngaphandle kwamandla omthandazo athi izinto ziyahlangana engahlangani azasho yena athi mina ngazi wami umthandazo unjani mengikhuleka kuba ngathi ushaya isilingi ubuye hayi manje sinuka amakwaba noma thola ibandla elizokubamba ngengalo mfowethu lenza idiagnosis njengodokotela mfowethu lifaka izipopolo zikamoya likuthinte lapha nalapha libuza ukuthi awusho kwezokolo uzibona ubani wena ubani kwi-equation yokholwa wena uNkulunkulu ubani kuwena uyamazi wena uKristu Jesu ngoba bafethu bonke abantu bayamazi uKristu Jesu ngisho ngayo kwibrothel endlini edayiswa kuyona ucansi ufika ubabuza ukuthi niyamazi uJesu bazothi yes siyamazi uJesu haleluya singaye tavern right now bedakiwe benyamaphepha abanye sebeyicamele behlule ngokubamba umthamo ufika ubabuza ukuthi niyamazi uJesu bazothi yes siyamazi uJesu ubabuza ukuthi ubani uJesu bonke bazothi hayi umfana kaJoseph lo noMaria haleluya nanko kumahluko la ukhona uma ngiya kuwe wena sisinondumiso samukela uKristu njengenkosi nomsindisi wase wamukela ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyaphila uNkulunkulu uyabazuzisa laba bamfuna ngokuthembeka nangokuyimisela wena ulwazi lakho alisagcini ekutheni uKristu Jesu ufike ngobani la emhlabeni haleluya kodwa wena uma sikubuza ngoKristu Jesu usitshela ukuthi kuvelani ekwazaneni noKristu Jesu awusasitshela ukuthi uyindodana kaJoseph noMaria iyona message ke bafowethu le esiphethe uNkulunkulu athi asiphume nayo kalo zonke sazisa abantu ukuthi kuvelani ekwazini nokwazana noKristu Jesu haleluya now lalela ke mfowethu uma kuukuthi wena usubalwe kanye namadodana obuhlongandlebe wabalwa nabantwana benkohlakalo kune position uNkulunkulu ayithathayo kawo haleluya njengoba sekuvalele nje ngaphandle kwamandla omkhuleko nokukhulekelo amandla okunxusa nokunxusela haleluya ake siye lapha encwadini yabase-Efesi mfowethu uchapter 5 la sizoyichaza khona lento ukuthi uma uphila inhlobo ethile yokuphila uwenza izinto eziphambene nobuNkulunkulu kaNkulunkulu ubalwa kanye namadodana ubalwa kanye nabantwana benkohlakalo abantwana bobuhlongandlebe haleluya okhanda lemtshelo kwakhe inkunzi ezilusa zona
Niyazibusa. Anitshelwa ni, it's your way or the highway. Hallelujah. Abanye bethu baze bayilize ngoNkulunkulu. Baze bashumayele bakhohlisa abantu bathi you are God. Bengabuzanga uNkulunkulu ukuthi uqonda ukuthini muthi. Ngoba wathi wena akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. UNkulunkulu awubangi namuntu. Even uKristu uJesu akakhompithanga nawe manje. EbuNkulunkulwini bakhe all the way up to death by the cross. Manje mase sizoqhamuka thina ne-education yethu emfishane esemaseminari nama-theology college sithi abantu bawo uNkulunkulu sithatha leyo already uma soqhuba ngaleso spirit sesivalelekile mfowethu ngaphandle. Hallelujah. Ake si-understand-eke ngenza kwethu ukuthi uthini uNkulunkulu mekhuluma ngama-sons of disobedience lapha encwadini yabase-Efesu. Hallelujah. Chapter 5. Amen. Now ukuze uyi-understande kahle le ncwadi sizoyiqala kuverse 8 siye ku-11. Ngoba uma sizoyiqala lapha kuverse 6 to 7 izokudida. Hallelujah. Izokudida mfowethu. Sisinto angazi noma ungakwazi futhi kungilekelela ngesizulu. Ukuthi selichaze le ncwadi yabase-Efesu chapter 5 yamadodana ani obuhlongandlele abantwana bonke benkohlakala namanyala. Hallelujah. Ake siqaleke lapha kuverse 8. Hallelujah. Kuba kade ningabobumnyama. Awungitshele nje ukhesh uthi wenathi wakathwala ungakhohlwa wena njalo ukuthi njengoba sesibonula ukhona unemuva wena. Hallelujah. Unemuva wena olaziyo noNkulunkulu alaziyo. Nelima ngokuthi uNkulunkulu today akwazi ukukuthemba akunike imfihlakalo zakhe ayiqhenye ngawo ngenxa yesinqumo wasithatha. Awu madoda walishaya imuva walidida. Hallelujah. Hey sisimana ke si-understand lento. Singayi ngoba mfowethu sekufuneke kufunde isambulo nomoya kaNkulunkulu manje masesifunda. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu la ezwini lakhe uthi wendu ungakhohlwa ukuthi wena Kade ngingumnyama. Uyakuphika nalokho. Cha angikuphiki kodwa kwenzekani empilweni yami inhlekelele. Hayi Zuzu uKristu uJesu kwenzeka isimanga. Nama ngikwazi ukusichaza up until today. Hallelujah. Kodwa ngiphila kusona ngibheke ukuthi nginjani. Inkosi yami awungangisebumnyameni. Kodwa manje sengingokukhanya enkosini. Inkosi yami hayi nokuthi sengihambe ekukhanyeni mina msalovu ngoKristu uJesu ophila kimi sengiwukukhanya. Nendlela esengihamba ngayo sengihamba njengomntwana wokukhanya. Ingani kuka nje uthini uverse 9 ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke izithelo zikamoya wokukhanya the spirit of light. Nkosi yami zisebuhleni bonke nasekulungeni konke bese kuba naseqinisweni hayi philosophy. Asishumayeli philosophy la nama feelings ethu nemzekelo kuthiwa sime eqinisweni eliphelele lokwazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Awusuka madoda nihlole ukuthi kuyini ukuthandeka enkosini. Awu madoda ngoba thina sesingabantwana bokukhanya nomoya wokukhanya usuphila kithi. Ubuhle ne-righteousness neqiniso into esiyi-DNA isiwulibompilo kithi. Ngakho-ke asenze njani? Ngakho-ke singahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo. Awu Nkosi yami asingahlanganyeli emisebenzini yobumnyama engenazithelo. Awu bakithi. Kepha kunalokho masiyidalule. Wait a minute. Kepha kunalokho ningayidaluli ngoba kuzophela ubungani nabangani benu. Lisho njalo iBhayibheli. Cha
alisho njani. Lithi konga lisiveze ubala masiyidala. Hayi ungayidalula kanjani ngoba wena uyena umfundisi menza iphutha uNkulunkulu uya-understand kusho iBhayibheli alisho njalo ukuthi umshumayeli ubishop umpostoli noma ungabe uyibiza ngani udokotela whatever oyithandayo uma mfowethu unhlanhlatha uphume eqinisweni likaBaba uNkulunkulu uIsaiah uthi if you don't keep precept upon precept line upon line hayi man ayikho balance kwinkolo yakho uyantengezela mene tekela ufasini hallelujah usho uNkulunkulu akasho thina bafowethu don't shoot the message uthini uNkulunkulu uthi asenze njani asingayifihli lento asidalule ukuthi kuphela ubuhlobo let it be yongcono ukuthi kusala umuntu oyedwa esontweni let it be kunokuba sigcwalise isonto kahleni man hawu madoda awuqhubeke similalelo uNkulunkulu 12 uthi ngokuba awugcine lapha ku11 uyiphindele phansi ka11 u11 ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo bakithi hlehla ke manje uye ku verse 6 ngoba usune understanding ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma ngamadodana nangabantwana benkohlakalo ukhuluma ngani lalela ukuthi uthini ke manje uverse 6 uya lapha ku7 uverse 6 uthi ngakho ke masingakhohliswa muntu suka madoda ukuthi ukuthi upastor wakho ufunde kangakanani senimbiza ngodoctor ukuthi upastor wakho usebenzaphi ukuthi upastor wakho uhamba ngayiphi imoto ukuthi upastor wakho uhlala kiphi isabha ukuthi upastor wakho ufamous kangakanani ngama jokes epulpit uNkulunkulu uthini ku verse 6 uthi masingakhohliswa muntu ngamazwi ayize asingakhohliswa muntu ngani ngamazwi ayize bakithi uthini uNkulunkulu meqhubeka uyaqhubeka ukuthi ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezulu kwabantwana bokungalaleli siyabona ukuthi umntwana ongalaleli naturally uattractor ulaka lesihogo likaBaba uNkulunkulu ngamafishane uphemba wena umlilo enhlizweni kaBaba uNkulunkulu and lo mlilo ubizwa ngesihogo esoshisa wena ubani ozowucisha lo mlilo yilo uphembile don't expect uNkulunkulu ukuthi acishe umlilo uphenje wena hayibo kahleni madoda kahleni uma ufuna umzala ngaluphi uswazi kunendlela ethile yokuphila ezostopha umzali from ubuswazi hallelujah ngeke wena utanase la ukwenza into oyithandayo cambe kwambuza edlemini bese ucabanga ukuthi isandla somzali sokubuswazi sizonqamuka hayi sizoluleka siyoluka and uzothintithwa wena ngebhande awuzothintithwa mfana until wena uzocishe ulaka lebhande endlini blame uNkulunkulu kwethu blame wena hey uthini uverse 15 uverse 15 ke usuthi sesiyawonishwa ke la shawa ngama warning ke la sizinto ngakho ke bekisisani ukuthi nihamba kanjani ekholweni bafowethu asinhlanhlathi ngani ukuqala kokuhlakanipha kwethu ekholweni kukusaba uNkulunkulu qala kokuhlakanipha iwisdom yethu ephelele iqhamuka kubani kuBaba uNkulunkulu ingakho engekho umzalwane oyisiphukuphuku asikho isiphukuphuku la asinhlanhlathi thina asiginqiki njengeyimbokodo la asithi sohlangana phambili njengebhanda hayi man kune timing la hey singompondo ihlanjiwe mfowethu manje ngoba siphethe imfihlakalo yezulu Nkosi yami uthini uNkulunkulu ku verse 15 uthi gada wenduku gada wethwala Nkosi uthi asibhekisise bekisisa ukuthi uhamba kanjani ngoba uma usenhlanganweni uhlanganyela neziphukuphuku
umuntu ongakwazi ekona uhlanganyele nezibhukubuku uzothi indlela ebengimthemba ngayo uthwala bengazi ukuthi uyisibhukubuku. Awugada mfowethu ukuthi uhamba kanjani. Ungabi njengoba kwabangahlakaniphile. Ungahambi sokwesiduphunga manje. Ungahambi sokwesibhukubuku. Kwi-TV bathi stupid. Awu Nkosi yami. Kepha njengabahlakaniphileyo. Endalela ke mfowethu kunento uNkulunkulu ayifakile kuwena engekho kumuntu ongakholwa. Wena owumntwana wokukhanya, wena futhi ohlakaniphileyo okuhlakanipha kwakho kuqala ekusabeni uNkulunkulu. Uthini uverse 16? Nithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Uyayizwa lento? Uma ungumuntu onganhlanhlathe enkambeni yakho, even isikhathi sekunendlela osibuka ngayo. Usuthi mesikubuza ufunda isikole, sithi ufuna ukuba yini masuqeda isikole, usitshele ungasho ukuthi angazi ngizobona phambili. Usuyasitshela manje ukheshe, mesikubuza sithi awusho ndodana, awusho mntanami, mawuqeda isikole ufuna ukuba yini? Uthi hayi ngifuna ukuba uthisha. Ngani sekukhona ophila kuwe omkhulu kunalophila ezweni osekunika idirection nefuture ikusasa wena awusanhlanhlathi awubakithi ngoba lesikhathi siyathengisisa izinsuku zimbi usathane bafowethu uNkulunkulu uthi he is out there uyeshiyenyuka manje uyenyuka njengoba ehlenyuka khona into azenza yona ebengeyona uzenza ibhubesi kodwa kalona ibhubesi kodwa ubhonga njengebhubesi ekubhongeni kwakhe njengebhubesi mfowethu uyakutatazelisa ufuna ube weak ngoba he is seeking uyacela seeking whom he may devour ufuna umuntu azomzuza kodwa akamthathi ngesidlozana uyamcela and uma i-answer yakho uno uyabaleka usathane uma uthi no that is how you resist the devil irecipe yakho asikufaki mfowethu intambo okhalweni asikufaki ibhande esihlakaleni lokulwa nosathane asikufaki isiphambano esibheke phansi sokulwa nosathane esikufundisa izwi ukuthi unoma ephuma kuwena unezwi lika baba uNkulunkulu lo no umlilo lo no umlilo ngani wena wanqaba ukuba indodana yani eyihlongandlebe ekhohlakele egcwele inkohliso haleluya wena wakhetha ukuvalelwa ngaphandle kwamandla omthandazo nomthandazelo wakhetha ukuvalelwa ngaphandle kokunxusa nokunxusela ungasiblameke mfowethu sikhulekile sazama sathi imzuzu sazokhuleka nakwakho haleluya wagcina usuthi ubusy ususi-avoida wagcina usuthi abazalwane ngathi intaba ayihlangani kahle ekhanda bayasangana kanti in the process uyivalela ngaphandle Jesu athu 17 ngakho-ke ningabi ziyula uyabona ukuduphunga noNkulunkulu abambisana ukuthupethi noNkulunkulu abambisana ubuhlakani Nkosi yami uthi kodwa qondani okuyinyama yebo ingakho ke bafowethu uNkulunkulu ezwini lakhe elingcwele esikhalima thina njengabazalwane ethi asingahlanganyeli nalenhlobo yabantu yiphi inhlobo yabantu amadodana ani amahlongandlela okubusa kubona ispirit umoya wokuhlongandlela nobumnyama ingqondo yabo ifiphaze usathane uNkulunkulu yasikhalima ke bafowethu uthi aningahlanganyeli nalenhlobo yabantu ngoba lenhlobo yabantu iyingozi kunevangeli elithile labantu abalishumayelayo elivangeli leli liyaxaka futhi aligunyaziwe ezwini hey mani
bazokutshela ngespirit sikaThomoyi, bakutshele ngespirit sikaKendesta, bakutshele ngespirit sikaQhwesha. Hallelujah. Uze nawe ukholwe bembathisa amanyala ngenkazimulo kaNkulunkulu, uzucabanga ukuthi lento yamukelekile, bajuluke babe manzi mase kushera izwi sebelele. Hallelujah. Gada lesi spirit ayikho lento. Asingene ezwini sisibheke. Hallelujah. Hawu madoda, singahlali idebengu ezingena isinyenyela esinye sadotshwa nazo, zangena isinyenyela kwisystem kaNkulunkulu, kanje zifuna ukuphendula umbuso, ziphendukezela umbuso umusa kaNkulunkulu, zize zimbathise ngamanyala inkazimulo kaNkulunkulu ukuze zizuze abantu for uyise uSathane. Hayi uNkulunkulu uthe ngiyabavala manje ukukhule kwenu, ngoba entweni zakamoya ayikho into efihlekile, ungasifihlela thina. Yiyo sokusiqhubeka lokuthandazela uNkulunkulu ezesikhuza ethi ayithwala imani manje sekwanele. Lesigebengu lezi ke zivangeli ziliphethe liyadida liyaxaka. Sometimes ngisho uhlezi ungazilutho ngezinto zakwamoya, khona izinto abantu bebeyishumayeza uze ukuthi hayi mani umoya wami awuyamukeli lento, kodwa nxa angazi lutho, angazi umuntu wami ngizobekaphi, ngithi naku la ku wrong khona, kodwa uyeza ukuthi angiyamukeli ntshumayelo. Leli vangeli liyangixaka, kodwa manje ngoba everybody is doing it, nami ngiyathomoyoza. Uthi uNkulunkulu labantu bashumayela immorality, ukonakala. Hallelujah. Bashumayela ukukhohlakala, inkohlakalo. Bashumayela inkohlakalo labantu. uNkulunkulu uthi mfowethu labantu munothisa futhi bashumayela leli vangeli ekuthiwa ivoodoo. Hallelujah. Voodoo religion and belief systems inkolo. Hayi man, asikhulumeni bafowethu iqiniso. Uthi uzile wena la ebandleni uzohlangana noKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, uzile ebandleni ukuzofuna uNkulunkulu ngempilo yakho yonke nangengqondo yakho yonke, bafike bakudayisela amanzi. Bathi khohlwa uJesu nansi holy water. Uthi usathi udidekile thiwa khohlwa uJesu nasi sticker siholy sikulethela inhlanhla. Uthi usathi udidekile udayisela isithombe sekhanda likaBakuthwala thiwa sihenge ekhaya ngoba uthwala lo uchireletsa wena uzokugada uzokubhekelela. Usithengeke nawe isithombe ngoba vele siyathengwa la kuleli bandla. Kunokuba esontweni leni nidayiselwa amabhayibheli, nidayiselwa incwadi ebhalwe uPastor Thwala. Kangangokuba nentshumayelo ayisaquote scripture, seyiquota incwadi ebhalwe uThwala man. Hallelujah. Uphethe ivangeli lixakayo, strange gospel. Uphethe ivangeli li-unauthorized, elingagunyaziwe. Shumayela inkohlakalo nevoodoo wena. Yiko nje seselize imthandazo yeni ithi back to the sender. Into ebeningayenzi all along, kodwa senino back to the sender manje. Ningobani nini senkwazi ukubiza umlilo kaNkulunkulu? Ngoba umlilo kaNkulunkulu ukhuluma ijudgment. How do you know that you will be safe when from judgment kaNkulunkulu mayidedele? Njengoba ubiza umlilo kaNkulunkulu ubiza phezu kwabantu. Who are you? Huh? Who are you? You are the son of disobedience. Hallelujah. Now, kungenzeka ke mfowethu ukuthi uyayibuza ukuthi awu isiphi le spirit wePastor Thwala, isiphi le spirit weGod Sanctuary Family Church enikhuluma ngaso esibusa kumadodana nabantwana bani babo abamahlongandlela nenkohlakalo. Awuye lapha encwadini yabaseEfesu same chapter, uchapter 2 kodwa mesuya lapha kuverse 2 ufunde ukuthi uNkulunkulu hey man maseshare nawe imfihlakalo zakhe esekuthemba ngezinto zezulu. He leave no stone unturned. Isiphi lesi spirit esibusa kubantwana be disobedient, abantwana bokuhlongandlela
Ephesians 2 verse 2. Hallelujah. uNkulunkulu yasiveza le spirit uthi this is the spirit esebenza kubantwana abani be disobedience, the sons of disobedience, and igama lesi spirit is the prince of the power of the air. Awifunde ngezulu izothi umbusi wamandla omkhathi. Hey, osiyami. Yes. Ngokwendlela yalelizwe. Ngokwendlela lelizwe, yes. Ngokombuso wamandla omkhathi. Ispirit esibusa kini nesiphila kini esiba ngokuthi mina Jehova uNkulunkulu nginivalele ngaphandle kwamandla omkhuleko lokukhulekelwa kwamandla okunxusa nokunxuselo. Yilesi spirit lesi, the power bayibiza ngani, the prince of the power of the air, umbusi wamandla omkhathi. Ongumoya osebenza kubantwana abangcwele. Ongumoya osebenza kumahlongandlebe abantwana abangalaleli. Now ake sisichazeke lesi spirit bafowethu thina sesamukela uKristu njengenkosi nomsindisi uNkulunkulu aseshare nathi imfihlakalo zezulu. Hallelujah. Now lesi spirit ke mfowethu uma sesibusa kuwe sinhlobo nespirit. Lesi spirit siba isidleke. Uyabona isidleke, a nest. Isidleke ke mfowethu uyazi ukuthi kubekwe iqanda kulona. Isidleke silifudumeza iqanda kuze kugcine sekuphuma ithwane liphenduke libe lento efanele libe yiyona. Naso ke lesi spirit mfowethu sombusi wamandla omkhathi. Uma sesibusa kuwena siphenduka sibe isidleke which nature esikhulisa sifudumeze lust of the eye. Yabona izinkanuko zani zehlo. While sisesontweni. Wena nje uzela uzobuka lezi ingane lapha ekhwayeni eyiveza ama cleavage. Neyigqoke ingubo ezitight, ezimfishane, eyiveza amadolo ezinto. Wena nalabafana balapha ekhwayeni abagqoka lamabhluku ababamba kusukela eqakaleni kuze kuyophuma phezulu. Ubhizi uyabakhumula. Nalabo mama bala ebandleni abasemgangathweni. Abagqoka ingubo ezibamfitshane. Nalabo baba bala abasemgangathweni. Ubhizi uyabakhumula, uyafantasize wena. Yazi ukuthi ispirit samandla ombuso omkhathi sesiphila kuwe futhi siyakubusa. Ngoba siyisidleke mfowethu yila kuzaleleka khona inkanuko zehlo. Hallelujah. Into ebanga ukuthi uze esontweni wena ukhaga abantu. Ngoba kunalo mthagethile nje omhaga impela nize ncikane. Silokhu siyitshela ukuthi ngomunye wethu kanti hayi the spirit selast esizalwa isidleke sesombusi wasemkhathini sesiphila usuphila kusona wena. Yiso futhi lesi spirit esiyisidleke sani se pride of the flesh. Yabona ukuthi wena ke manje usunempakamo ngenxa yempumelelo uNkulunkulu akubusise ngayo kunokubusisa abanye usuyaphakama. Hallelujah. uNkulunkulu message hayi ke sizokuzama ngezwi eradioweni esitimeleni ebhasini noma uhlezi nabangani bakho na ku WhatsApp na ku TikTok sizolifaka izwi kodwa uyiqinisa inhliziyo yakho siyakuvalela futhi mina Jehova uNkulunkulu ngaphandle kwamandla omkhuleko okukhulekelwa okunxusa nokunxusela. Hallelujah. And mfowethu ke the lust of the eye and the pride of the flesh. Le nhlobo yeinkanuko ayiphumi kwa uNkulunkulu. Kodwa inoyise uSathane ephuma kuwe. Ngoba thina sifundisiwe ukuthi uma uhamba ngokamoya nangomoya ngeke uze uzifeze izinkanuko zenyama. Uma uhamba ngani ngokamoya nangokamoya ngoba wena umntwana wokukhanya.
Hallelujah. Amen. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe mfowethu. Ukhulumile futhi nami. Ingaba ke mina nawe ukuthi sidecide namhlanje ukuthi sithatha yiphi indlela. uNkulunkulu futhi sesibekele itemplate yokuthi choose. Ukuthi uyaqhubeka yini nalabo uNkulunkulu bakho ababekhonza oyihlo bama-Amori bese ngaphesheya komfula iJordani. Noma wena nendlu yakho uzokhonza uNkulunkulu ophilayo. Ingcabi kuwena mfowethu. Kodwa yazi ukuthi uma uqinisa inhliziyo yakho bese uyaqhuma futhi ukuthi uNkulunkulu akekho usuvalelekile mfowethu. Noma singakukhulekela sibambe ibhasi sibeke izandla sikhulume in tongues. uNkulunkulu uthi ngeke nizwe manje. Until lo muntu lo yena futhi njengoba anquma aphinda anqume futhi. Ukuthi ngizobuyela kubaba mina. Njengendodana yolahleko. Fike ngithi hey baba, hayi manje angishaya zanginetha. Ngiyavuma ukuthi ngonile. Kuwe ngonile futhi phambi kwakho, ngonile futhi nasezulwini lakho. Ngiyacela nje ukuthi uma ukuthi usangidinelwe ungenze umsebenzi wala ekhaya. Hawu madoda. uNkulunkulu emuhle futhi enomona. Ngiyakholwa ukuthi uzosenza isinqumo kuyisona sonke. Stay seated always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane again. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.